wathi uShaka ngeke nilibuse libuswa zinyoni zezulu. Leso siqalekiso siyodinga umholi wamaZulu one-vision oyolenza uhlelo nomkhosi wokushweleza sikhanselwe leso siqalekiso. Kunomsebenzi omkhulu osasimele njengesizwe sakwaZulu ukuthi kusafanele siyoshweleza kulowo okunguye owaba umbumbi wesizwe. Ilembe sikhulekele lesi siqalekiso asehlisela kithi. Kuyoba nokuphila emva kwalokho. Inyoni zezulu namhlanje akusebona kuphela belungu, sekunabantu abayizinyoni zezulu abamnyama ngokwesikhumba. Sithithibele sivaccinathiwe. Sishayelwa umthetho ngabezizwe singamaZulu. Kusuka umvenda le bathi national eze la kwi-province ezeke kwi-monarch umbuso kaZulu azosibekela inkosi engemzulu. Uhulumeni usenziwe isilo esizweni samaZulu. Isilo senziwa umfokazana. AmaZulu awasalandeli isilo sawo, aselandela upresident ohlala u5 years aphume asibekele inkosi. Olandelayo upresident angafila naye ukuthi hayi ayiphume lenkosi ingenele inkosi. Thina sesi subject of political formation and structures. Zulu wenze njani? Yazi ukuthi sididekile siyahlanya. Sisangene sisanganisiwe. Buphi ubuZulu? Iphi inkosi yini? Niyazi kuphi inkosi kumanje? Noma nisabamba umdlokombani wadlula wakhothama. Washiya eyibekile. Wena ulalela uRamaphosa. Wabuthwa ngamabhasi agcwala emabhida wabekelwa inkosi efunwa yibo. Hayi sizwe. Ayihlonzwanga le ekubusayo. Awunayo inkosi. Iphethwe ikuma strings ya control ngizokutshela. Ucontrolwa abezizwe. ORamaphosa bathunywa amabhunu abamhlophe ukuba sisebenzela kwaZulu ngoba they know the might of the Zulus. They have devised strategies and installed their own puppet called king to drive their agenda, and they've manipulated him bamdraga. Ningadlali ngathi le nkosi ayikho sober, he's not fit for office. Uzothatha isinqumo terrible that would collapse Zulu kingdom. Siyofana nababengekho. Isizwe esihlonishwa umhlaba wonke kodwa namhlanje siyihlaya. Zulu uma singasukumi sibe nesibindi sime sithi enough is enough, we're closing ranks. This is KwaZulu, not KwaZulu Natal. Angimazi uNatal, angimazi uqhamukapi. Uqhamuke after 1994. After 1994 yathathwa inkosi ehliselwa phansi kwakhushulwa umongameli, politician over a king. Athathwa amakhosi ehliselwa phansi kwakhushulwa amameya over kings, politicians. What do they know about leading people, feeding people, caring for people? Because babuya ma-exile. Akaze babusa muntu. Boom, democracy. Thina besiphethwe amakhosi. Yingakho namanje kulula ukusixhopha ngoba siyalandela. Kanti silandela manga a minor, a human trader. The schemers. Ukuthi siyenza kanjani imali, sibamanage kanjani abantu. Sibakhohlisa kanjani. Ukuze siqubuke sithuthuke sisebenze lo basa belungu ngoba sikhotheme kubelungu. Zulu, this is time. Hayi KZN, angiyazi KZN. KwaZulu people, this is time. You claim what is yours. IKwaZulu yenu
nayishelo obabamkhulu bayiwina kungelula banqoba ngemikhonto namanje silinda ama politicians asithe siphethe ubani iphi inkosi bayivalekise kubhaceni ngicela untshele iqashile ngoba ihlaseliwe ibulawa kunane plan ukuthi bazothi bayibulaleleni. There was a plan to convince and control the narrative imedia yabo sivume bekumele bambulale amanga lies. Sifuna ukubona inkosi iphi. Sisibonile statement, what an analysis, what an observation by a sober, strategic, intelligent king. Yamazulu. Hayi le ekade igcotshwa enzwana lento le ibhajadiswa yaqeda ukubhajadiswa ashiya kwasigodlo leso kwakhangela amakenga yehlelo phongo liyadlutshwana inkosi leyo nibekelwe yona niyayimukela niyayivuma ngani niyazi ukuthi lo muntu kuma drugs akayingane rehab isigodlo irehab yini akakaza ahlala esigodlweni uhlalo phongo lemzini wenye indoda uqhashile isona sigodlo sakhe nini inkosi kodwa nina nibekelwe inkosi niyayamukela inkosi enkosi yangempela uzonda amagwala usekubhaceni obheka icele nabantu bakhe bembulala army with rifles bomdubula wabaleka umuntu kaNkulunkulu inkosi inisizwe